Lion. God. Hayi bo, ungene kanjani? Hayi kuphela ifoni nje ngingakuthola. Angithi uyazi ukuthi umama akafoni mina ngekhaya. Hawu kanjani phela manje uma ngakho ngamenzani mina? Nami ngingazi. Yabo nje manje yo. Wena manje lento sengifake enkingeni. Cishe uyena-ke loyo manje. Cishe. Akhona. Kanti la kunini ngikufuni? Wenzani ngathi la ufihle endlini? Hawu. Kanti khona la mawubheka wena lo mfana unali kusasa. Engathi kuzomela siphume sami soxoxa. Mama ngiyathola. Angikhulumi nawe Thula. Manje kwenzakalani kanti vele akhona la? Kodwa uma besingekho kanjani? Besingekho kanjani isidingo? Ingoba ngiyamthanda. Buka namavesi adabukile yabo kunakho amafindo. Ungathi uthanda into enje kahle kahle. Ikusasa likuphi la? Wena ma uliboni mina ngiyalibona. Hayi kodwa nje ubaba wakho ngeke azeyivumele nto. Uyabona nje ukuthi akanawo ngisho imbuzi ke. Okay ma, fine. Nawe akekho wajaja ngesikhathi ukhetha ubaba. Uzoyisola. Abafana banamhlanje abafani nabakudala. Izikhathi zakudala nezamanje ayisafani. Labafana bayamithisa bekushiye kanjalo. Abasafani nakudala kwakukhona inkomo kulotshola. Uzoba yini nje kusasa? Okusalayo ngiyamthanda noma vese adabukile. Oh. Ninjani bafethu? Siyaphila. Ya siyaphila. Kuyaphileka khona kufana. Yazi bafethu ngeni content ngizolo. Kwenzakaleni? Nginitshele bafethu. uSipho vele wangena ekhaya. uSipho lo amavesi adabukile? Nje uyena impela ngisho yena impela-ke ngikutshele. Uvele wangena nje lapho kukhona uma cabanga. Manje hawe ma, manje wena uma wenze njani? Wenze njalo phela ngithi uma akave ngithanda umvuthi phela. Ngcono ngoba uyamazi mngani. Ngazithando sami madoda. Manje mngani seziyakushiya-ke nalo mabesi. Okay ngizobuye nginibone. Kodwa lento eyenze izola ngiyithandanga. Kodwa-ke sobuye sixoxe. Ngaxolisa mama. Ngizwa ngathi kuthiwa uyambiza. Hayi ngikubizile impela mfana wami. Yazi kunento engiphethe kabi lana. Into engiphethe kabi usisi wakho. Into ayenzile angiyithandi. Ngithe ngiyangqongqoza lapha ekamereni lakhe ngoba kade ngiqalile ngimemeze engasabeli. Uma ngithi ngiyangqongqoza ngifica uma ngingena endlini yakhe uhleli phe kombhede. Nangu umfana onamavesi adabukile. Angimazi nokuthi owaphi-ke. Ubani futhi mama manje ngiyofana. Angazi mntanami. Le ndaba le kodwa bengithanda ukuthi ingafiki kubaba wakho. Bengicela iphelele kuthina sodwa la. Ha, ngisangamtshela ubaba, sayomtshela. Ihlaphansi wena mbona nginceze isikole kunanda zabantu. Uyabona ukuthi ngizima kanjani? Uzovela amtshela ngempela ubaba wakho lona sizogcina senze njani-ke thina? Hayi kodwa mama ngingamtshela. Ngeke. Mina zomile ngifuna ukumbona lo mfana wenza lento. Ukwazi ukungena ekhaya isibindi singaka. Kodwa Uzongena igcini lababa. kodwa ungamenzi lutho. Angeke ngimenze lutho kodwa ngifuna ukumbona. Okay, ekumboneni kwakho ungamlimazi. Ngoba usisi wakho ungitshela ukuthi uyamthanda. Umthanda kanjani? Wenze into ekhaya. Angazi. Hayi ngeke. Kumele ngikhombise yena njengoba sengishilo. Hayi akulula ukuthi Ukho umazi. kunye ngizokwenza mina. Akulula ukuthi umazi. Ngoba nami angimazi. Ngibone ngamavesi adabukile nje esithela ngekhoni. Safuna ukuxoxa naye kancane ngimbuza usithathaphi isibindi esingaso ungena emagcini ababa. Ingakhokhile la ekhaya ingenzele lutho. Phela uyazi nje nawe laba abafana bazenzela umathanda nje. Ayizokwenza kubo lokho kodwa la ekhaya ngeke akwenze. Ufuna ukumbona. Sasa kuphi? Ufuna ukumbona. Yabo nje zingishubele mina ngoba phela manje fanele manje ngibhekana nobaba wakho. Uyamazi ubaba wakho isidlamlilo. Le ngane nje uyikhulume kanje lezi ngane namhlanje azikwazi ukukhuluma. Ivele yangitshela ngembaba nje ukuthi iyamthanda. Mangibuza ukuthi unalo yini kusasa yangitshela ukuthi phela impilo yomuntu iyaguquka. So angazi-ke lo mavesi kuyoguquka kunini njengoba ewuhlupho nje emphakathini bayakhala abantu la ngaphandle.
Oh, amavesti lehlupha emphathini kanti. Ya. Ah. Lokho akudingi lutho ufuna ithanje kuphela. Yazi yabuhlungu lento kodwa abantu abangayenzi. Ngeke ukwazi. Kuzomele yenzeke ngempela lento ngoba isigebengu hluphile emphathini uzothandana nephara. Ey'ntweni zizonke nje usisi wakho uvele wabona iphara kanti nawe uyamazi. Angisafuni ukukhuluma naye. Uphi yena? Uphi? Angimazi ushonephi njengamanje kodwa ngicabanga ukuthi ubaba wakhe mhlawumbe umthumile. Mayibuya ngifuna ukumbona. Ngifuna ukukhuluma naye ngibuze wenza kanjani nje. Ngoba uthi udaba lo mavest uyalwazi. Ake ngiyoqhubeka namabhodwe-ke mina ngoba isikhathi samavest angisazi. Awuyajwayela lo mfana. Wazi ukuthi into engaka ekhaya akazi nami nalo. Safine ngifuna ukumbona nje njengamanje. Uma ngiphuma la ngihamba. Futhi ngingazibazisa sengiphuma. Akhona ma? Hawu, kanti la bengithanda ukukutshela ukuthi ubhuti wakho sengimtshelile indaba yakho nalo mavest wakho phela angazi ukuthi uzo-acta kanjani mefika kuyena. Hawu ma, umtshele kanjani uzothini mase belimazana? Ngimtshelile ngathi angamlimazi kodwa naye ufike wazoxhaphazela ekhaya ikho into ebengayenza. Hayi ma, ngisawubheka. Sisomadoda kuphethe kahle emakhaya. Ya, beku-right but yovuka ekuseni lapha like ekuseni ngekuthiwa amathe efoleni. Eyi vele phela le ndaba yasemakhaya ngibonile ukuthi u-anti ba-right bonke lapha ekhaya. Ya, ba-right hayi ba. Sabona sesicela ukukhuluma naye. Hayi bo mfethu wakhuluma kanjani makhuluma kanjani nengane esekhaya yini edala ukuthi ungangihloniphi? Yona phara ngusungitshwala kwazi ngihlonipho. Hawu wena ukhuluma kanjani uma ukhuluma kanje nobhuti? Mfethu ungazojwayela yabo wena sambe nosisi wami. Aqhamuka usunyanyeni nyangiseyini. Ngiyeke kodwa ukukhuluma nawe wazi unyanya kanjani. Owe. Hayibo yini wethu nantona necala sengazenjani manje? Yazi mangibonile ngijija abaningane. Mhlawumbe bekuyintombi yakhe uyamazi nje lo mfana uthatha yonke into nami mase ngifama kuhlantana mhlawumbe ngangithatha nje. Hayibo ngiyamthanda uMavest. Eyiphi-ke futhi le ntombazane besihamba nayo? Kodwa nje nakho ngiyangicasula ngazofuna nini lapha. Ngisuka leli zoba ngumsindo la awuhlale phansi wena. Yini ndaba nithatha ukudina kwale ngaphandle nizokubeka la akusona isikhathi sokuxabana manje lesi kuzomela ixazululo lento yakho nalo mavest. Kodwa manje kunje uwe. Hayi suka. Njani ba? Khona njani ndoda? Siyaphila. Ubuzo abathi sefile odala ekhaya. Usefile khona endlini. Eyi baba bengicine phela ngithe ngifuna ukukhuluma nawe ngigcine ngalitholanga ithuba. Ndoda nasebelibona ithuba lesikhuluma manje silungisa izinto. Yebo baba yazi ngithola inkosazane lapha. Manje ikhoze kuphambili manje angazi ukuthi isiko lakhona singaligcina kanjani. Ngoba mhlampe baba ngoba mina sengayeka nasenkonzweni ngingakhona ukuthi wena mhlampe ungazise ngoba usekhona khona enkonzweni. Ndodana, wena usuyeka indaba yenkonzo. Yebo. Ngazi-ke njengoba manje usuthatha inkosazane enkonzweni. Yeah. Wena uyeka indaba yenkonzo, into okufanele uyenze manje kufanele ubuyele enkonzweni ngoba uyawazi umthetho wenkonzo. Mina ngikukhulisana ngale ndlela owenza ngayo ndodana. Yebo. Wena usuwenza ngenye indlela manje. Ukuze silungisele udaba-ke kufanele ubuyele enkonzweni ndodana. Ukuze sihambe sokhuluma ngento esiyazekayo lapha ekhweni lakho. Yebo. Hhayi mase kuhanjiswa amalobolo siyocela. Hayi baba kuyezwakala baba. Futhi baba sisazobona ukuthi simisa kanjani. Ndodana ngiyabonga kufanele kokuphuthume ungalibali kakhulu ulungise lezo ndaba ngoba phela ekhaya uyazi ukuthi uma wakhe akasekho. Yebo. Sekuyimina nje nani esibhekele umuzi. Yebo. Kufanele umuzi uvuke wakhiwe. Yebo baba. Kuyezwakala. Ngisabona usisi wami-ke amahle lapha endlini. Azingiphe kodwa nasisamaso ufuna lapha amavesti. Kodwa bhuti wami bengasiyona inhloso yami. Bengingafisi mina ukuthi ulazi lolu daba. Kahle kahle uma usikhatha phakathi kwami nawe. Ngiyibona into esho. Kodwa ezomela isicwelayo. Ya. Mina ngingalazi lolu daba ukuthi kade ngingena amavesti la ekhaya. Mina sengitshela yini. Wena usiqhatha kahle kahle la ekhaya. Ya, iyadingeka ngampela uxolo. Ngiyaqolela. Nami ngiyaxolela bhuti wami. Sel. Hambe kahle.